Ngangokuthi abantu abaningi baye bethi yini edala kaShembe ngabikho umfundisi wesifazane. Kube ngathi akazi abe khona. Kube ngathi akazi abe khona. Waye yafune ukuthi kambe ukhona yini kubona ongaba nesibindi nanokwazi ukuhlonipha ilungelo lokuba ikhanda ngoba ngokwesiko indoda kuthiwa ikhanda noma inhloko njengoba inhloko ke nje abheka umuntu ozokwazi ukuhlonipha lobu inhloko ebowesifazane ingakho ngokucayi ya ucayi waba khaya uzazi ukuthi umuntu wesifazane uphinde futhi uzazi ukuthi uyinhloko futhi kodwa khona lapho uphakame ngezinga olinikwa uNkulunkulu manje ufuna umuntu obukhali ngengqondo ozofika kambe mina nguhlobo luni ngiyinhloko kodwa nguhlobo luni ingakho kulesikhathi samanje uhulumeni uthe enika amalungelo abantu besifazane wayesebanika bonke engabhekile sekukhona abantu manje abantu banamalungelo basebe namalungelo ukuthi bese befuna ukuba indoda miphuphile ebese vele kuphuphile bese ufuna ukuba indoda ebese ufuna ukuba indoda manje na ke uNkulunkulu uyihlolile lento ngisho khetha abaprofeti besifazane ababanga abaningi ngoba wefuna umuntu okwazi ukuyikala ukuthi yebo nginikiwe ukuthi ngiphathe labantu kodwa mina nguhlobo lomuntu lento idinga ukuba bukhali kakhulu ngengqondo uthi usesikhundleni kodwa uphakame nobukhosikazi bakho ube inhloko ungabishiyi ekhishini bese uyofuna indoda ubudoda uthi into ngoba ngeke uzube indoda ngeke uzube uphakama nabo ubukhosikazi ingakho ke nje abantu abazi ukuthi waba khona unkosikazi wabo umfundisikazi owayehlala esihlalweni naye unkosikazi kaThabethu wayefika hlala esihlalweni naye eFrayed sithi salwazi sisekhona namanje lesalwazi namhlanje bokufuna ngibele ngifike naso waseduze sikhona silaka si cabanga kade sasikhuluma ngaso namhlanje kuzofanele sihambe siyosikopa sikhona sixoxa indaba kankosikazi kaThabethu owehlala esihlalweni Themo ukhamba uThabethu wamfundisikazi yathi inkosi angizobeka omunye umfundisi lo nkosikazi uzoba umfundisi yena